Now ngiyabaleka ambambe Braden. Ambambe Braden. Bamba lo muntu. Bamba lo muntu. Hey, bamba gijima ngapha balela. Bamba wozala. Hey. Wozala. Hey. Yini into oyifuna? Nifuna? Sabona phuthe mntana. Sakubona phuthe. Khambani. Uhamba kahle. Ubalekani kana? Manje nifuna nomfazi wami la. Ngithini? Guys mara wozala. Ushayisile ngaba. Kunjani? Oh wait, yehlisa umoya. Why wena usilo ngoba selanga uzokulwisa thina. Guys kubuka mfethu ngicela ukubheka usisi mfethu. Uthi sonke zikhale ephuma inyembezi kanje guys. Ngicela ungizamela njani mfana? Akhe lawo sawajoko ngujuni ngimthengele wona. Mara wayithengisanga nawasha nawa wayaneka sistere bawatshontsha amabhuku. Abangani bakho ngithi labo ohamba nabo phema nabo. Amadoda wakhe lo. Siphuthe umntana. Okay manje yini kwenza uhlala esitratweni wena kanje? Molweni manje sibulisela lapho kuni nonke emakhaya. Lami igama ningu-LAVAWS Pronounce Lover sinkumkane abandaziyo banibiza ngo-Mr Nzokulayitha mshanami. Well guys namhlanje sibhalele ngosisi lana. Usisi uthi unengxaki onayo umfowabo ngathi khona into ozichayayo akasahlala ekhaya nje kuyinto eninzi. Sathi siswami ungawari thina la kuDuyazi TV singabo mabiza sebele la usibiza khona simeka sure ukuthi sikhawuleze sifike. Siswami kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami sisi wami. Ndi-understand wena sisi wami ukuthi besike sancokola kancinci efonini before sizofika up yabo neDuyazi TV necrew yami. Kodwa bengicela ngoba khona ama-viewers abantu abasibhekelele la eshowini yabo. Bengisacela nje ukuthi sise-introduce ukuthi igama ubani kwaye-ke why usibhalele namhlanje la kuDuyazi TV. Igama lami ngibulathitha ngibhalele iDuyazi TV because ngifuna ingisize ngobhuti wami. Ubhuti wami angazi uphenduluke iphara or kwenzakalani since abazali bashona. Ubhuti wami uhlala ephakeni akasafuna ubuye endlini angithi masamse endlini akafuni uthi nabangane ephakeni unezinto zakhe ezazifunayo mina ngeke ngimphandele mara kukhona ukudla endlini yonke into ikhona angazishoda ngani every day akasafuni nokuza endlini ukuzofuna bayajwayela ukuza azofuna ukudla manje akasafuni nokudla akafuni next weshisona yima sisi wami ngoba ndiyakuvuya mention ukuthi ubhuti wakho abazali bona baphi sisi wami because ndiyakubona kwawena usesemncinci nje abazali bethu bashona bana 2 years bashonile bonke bobabili yebo bashona ngexesha elifanayo bashona ngexesha elifanayo ngecar accident ngiyaxolisa I'm so sorry ngiyaxolisa my condolences I don't mean ukuthi ngikuvuselele inhlungu mama kuyo yonke lento eyenzakalayo yabo I'm so sorry ngiyaxolisa nokuthi why ngibuzile le question kodwa ke bengibuza ngoba ngifuna uku-understand mara zikhona ihlobo mhlambe nisondelelane nazo wena sisi wami ezimani ukuthi kule situation obhekane nayo mhlambe uke wabafonela wabaxelela ukuthi bo auntie nani bo malume nanku ubhuti wami sekajike waba yilento yiyo. Ngike ngabafonela bathi bona bayingeni because abazali bethu vele babantu abanemali bathi why bangashanga nemali zethu sikhona ukufix life yethu so vele bavele bathi abasayingeni into eniyibona icaba abazali benu before besweleke besaphila emhlabeni exclude from ifamily yabo ngoba bephila kakuhle so ngoba bengasekho emhlabeni abasayingeni akekho umuntu ofuna usiza manje yabona into ezikanje I always tell people ukuthi is wrong because zibuye kuxakeke nina ngoba zimpi zabo yabo nina kwezo zimpani ngeni futhi anazi ukuthi why bebengavizithele ezinye families yabo and manje so nenza njani wena mntakwethu esentsho kungoku xa ingabe kuyenzeka ukuthi siyamzisa ekhaya ubhuti wami ukhona mhlawumbe umuntu esingamfonela mhlawumbe ukuthi ebekhona ebengumuntu omdala uzombonisa ukuthi embonise indlela ukuthi irongo lento yenzayo akekho kwamanje akekho yima utheni uyachaya ungathi uyachaya because namanje asafuna nohlamba ufuna uhleze sephakini uhlangahlangene last time bekasho umphakathi bathi wabethwe ngumphakathi bathi utshontshe amasola utshontshe into zabantu ebelungwini ebelungu la 4 ways no yazi why andithi uyashuthi uyachaya wena mntakwethu and okuchaya kwakhe baye bephelele izimali ngoba akasebenzi nosebenza ndithi ubhizi untanta estratweni xa iphelele imali obviously uzojika efune into yokuthi imenzele ukuthi efumane imali uyabo ezokwazi ukuthi ethenge no ibhlungu wena siswami le ndaba kodwa we'll make sure ukuthi siyakunceda wena mntakwethu yabo ngoba ngeke sokola ubhuti wakho thina sikhona ngoba thina sisebenzela umphakathi yabo we make sure ukuthi ingxaki ezikanje siyazisolve ngoba nawe uyadeserve ukuthi elakhaya abazali abanishiyela lona ubhuti elivuse ngoba nguye oba inhloko yomzandithi kuye yonke lento eyenzakalayo ungenzeka ukuthi wena ufumana indoda ezokuchata uhambe uyohlala nayo yabo yena nguye umuntu okumele sale ebheke la khaya uyayibona into efana naleyo kodwa sokwenza konke okusemandleni wena nona ukuthi sikuncedise kukude kungakanani kona lapha esiyakhona kukude I'm sure maybe singahamba kuma 20 minutes siyakhona yo hey
Hayi no Profil, I think kuzomela sispanise imoto ngoba ngeke silunge wena nona. Andazi ngicela umfake la emotweni ngizonijoin. Ngicela my brother uzokufaka emotweni nemama. Yes, uzosidirector wena endleleni as we go. Okay guys, so ngoba niyeva usisomdala shame inhliziyo yakhe ibhlungu iyasho ukuthi naba family always tell people ngiyazi wena mbukeli lapho bukele njengamanje emakhaya ngiyacela ningavumeli abantwana ukuthi bezolwa izimpi zenu bantu abadala manje ngasekho emhlabeni ngoba uyabona manje usisi useyasokola eyedwa akekho nomalume akekho notamnci akekho nobani oseduze osondelane naye ozokwazi ukuthi emncedise kule situation ojongane nayo ngoba impendulo abashoyo bathi tata umama abazali benu bebezizigwili ngexesha besaphila and ngoku zenzeleni nina singeni abanishiyelanga imali na uyabona ezo zinto zibuya sezixabanisa abantwana nezizukulwane zabo obviously basazoba nabantwana nabo and le mpi sozoqhubekeka emndenini kumele ke ngabe xa ingabe siyifamily sibambisane in these times of moment ngoba niyazi guys nani ukuthi impilo inzima so into esoyenza njengamanje somthatha my sister sibone ukuthi esikhombisa ukuthi siyomfuna kopuphuti wakhe mhlambe nasimfumana we gonna talk sense on him simxelele ukuthi ikhaya liyamdinga utata akhe abolele khona uyafisa naye ukuthi ingabe indodana yakhe ifirstborn yakhe iyona evusa lamzi ngoba bengasekho emhlabeni so ngiyacela wena mbukeli lapha emakhaya ukuthi ungayindawo uhlale la ohleli khona I'll see you just now. Okay, mama ngoba sesifikile lana. Okay guys, so sesifikile lana ngoba sisuthe sihamba siyafunana nje nestrato. Sesiqala kwenye ipark le ezansi bathi abambonanga nje ubhuti omdala. So sesize kulena sisi ngoba uyasho andithi iyo le park. Yeah, nayi yale phambili iyo le yapha. Oh phambili. Okay guys, so masifika kule park yaqala we couldn't even show everything. Ngicela sambe king yami. Asambeni mama. So we couldn't show everything xa sifika kule park yaqala because sifumane kunabantu kukhona umphakathi bebebamba meeting lapho and niyazi thina sebenza ngama camera so we couldn't show yonke leyo nto sishoot abanye abantu that esingazelanga bona yabo so sathi ayithi siyeke sizoshoota mayingabe siyafika kwenye park but I believe lana ngoba ngibona ngathi ku M2 kunabantu nje abambala so I believe ukuthi ngeke bebe nenxaki so we'll try as much as we can ukuthi siba avoid wena sithami sizomeka sure ukuthi siyakunceda namhlanje ndiyakuthembisa wena mama yabo. Okay, thank you ngabonga. Yebo kodwa ngiyacela ukuthi manje sithami mayingabe uyabuya ubhuti ngoba ndithanda nalento ukuthi uzinikelele wena siswami umbonisa uthando ngokuthi uzosibhalele la eshowini yethu ukuthi uyazi TV ngoba uyafisa ukuthi naye benekusasa eliqhakazile yabo and uyakholela ukuthi ngubhuti wakho ongiyena ozokunceda kuyo yonke lento yabo so ngiyacela na ngiyale phambili uyambona ngomuphi ngoba ngibona abafana abaninzi une rasta lapha ngiyele nginankonko loya athi simlana lo nama rasta asiye asiye ngathi yini wenzani uyabhema la na uyabaleka ambambe Braden bamba lo muntu bamba lo muntu hey bamba gijima ngapha balela bambe wozala hey wozala hey yini into oyifuna nifuna sabona phuthe mntana sakubona phuthe khambani kuhamba kahle ubalekani ngani manje nifuna nomfazi wami la ngithi ubalekani ufuna nomfazi wami umfazi wakho lo usisi wakho usisi wami lo manje wayethi umfazi wakho senakhuluma nje msisi ngombalekisisa wozala kubalekani akuye kuyapi kanti kubalekani nizofunani kimi nosifuna wena uzothetha naye ubalekani wena onela uzofuna la lethi simola endlini ani endlini mina waye ungafuni endlini nihamba niphandelayo umphandela yini wanilandelela ulandelela kanjani unilandelela kahle yini wayithini endlini ngojenga into nyakupha xolani yini ngakhali jonga usisi omdala jonga uthi uyajabula ejabulisa sakho mayiphuma inyembezi kanje endlini guys mara oza la unishayisile ngaba unjani wait yehlisa umoya wayi wena usilo ngoba selanga uzokulwisa thina guys kubuka mfethu ngicela ukubheka usisi mfethu usisi wakho ezikhale ephuma inyembezi kanje guys ngicela ungizamela njani Xolani Xolani this is not okay Xolani uyathanda ukuthi Xolani okay wozalani Xolani sikhulume kahle uyathanda ukuthi uhlupeka mamela Xolani uyathanda ukuthi uhlupeka ngiya understand ukuthi wena nosisi wakho woza sisithethe naye Xolani ayithanda usisi wakho lento itshonga unjani mfethu ulimele bathi ushaya ngomphakathi for ini mfethu zamela yena that's why ntshontshela yena ukuthi abe right no utshontshela wena awutshontsheli yena uzodlani manje endlini uthi ngifuna mina kube right uzanani endlini uzanani anthenge chef
Ukuthenga kuphi ishebo? Mara why usilo yima wo asikhulumisane kahle njengamadoda. Siyakhulumisana but Mara ufuna ukubaleka nje wena. Yini bhuti omdala ngicela ehlise umoya. Ngiya-understand ukuthi mhlambe kukhona ukuthi mhlamba nizalwa nonke nosithi nizalwa ubaba oyi-1 kodwa okusalayo angithi. And ukukhathalele lo muntu. Sister, angeke sayenza lento. Xolani. Anendawo. Ubalekani kanti leyo nto bazana uzokubulala. Yazi ukuthi abazala ngakuzonibulala but hayi. Yini? Sister, ngicela uyehlise usisi wakho ukukhathalele cabanga anizalwa ngumama oyi-1 nizalwa ubaba oyi-1 kodwa uyakucabangela uyafisa ukuthi nawe kubona unekusasa elisha bhuti wami. But uye muse ayenza abantu Ushota ngani? Ushota ngaso. Yini mtshele yini leyo ushota ngayo? Into yokubhema mhlawumbe shota into ezibhaya impahla yonke into. Mara usistelo yesipana akangicabangeli foko. Uzokuthengela okay angithi uyakucabangela ngoba yiko ziyasibhalela uthi wena ngithengile impahla uhambile wasithengisa impahla ngisengabantu uthengisa amabhutsu wakhe lawo ngujune ngimthengele wona. Mara wayethengisanga nawasha nawa wayaneka sistere bawatshontsha amabhutsu. Abangani bakho angithi labo ohamba nabo obhema nabo amadoda wakhe lo. Siphuthi omdala. Okay manje yini kwenza uhlala esitratweni wena kanje? Uyahlukumeza endlini. Kanjani? Kahle. Kanjani bhuti omdala? Okay ngicela sihambe siye ekhaya wena bhuti wami siyobonisanani njengomndeni mfethu. Uyazi ukuthi abazali benu bahambe emhlabeni and usisi wakho uthembele ukuthi nizovusa ikhaya lele lika babakho lishile nobabini. Anizozama ukubuyela ekhaya. Ngiyacela bhuti omdala yini singakusa thina erehab mhlawumbe uyothola uncedo wena bhuti omdala mangabe kukhona okudingayo naba yini sihambe nawe siyacela. Uyanhlupha noma ngathi niyabuyela. Mara kuzothintsha bhuti omdala ngithi sesifikile thina sithi uyazi TV so make sure ukuthi siyakuncedisa bhuti omdala kuyo yonke into obhekane nayo. Siyacela unganceda nina but usister uzonhlupha kuyafana. Ngeke siswami ngicela umthembise ukuthi ngeke nizophilisana. Angithi uthi ngiyakuhlupha ngeke ngokuhluphe Xolani. Masihambe siye endlini. So nibuyele endlini angeke uhluphe. Siyacela bhuti omdala. Nibuyele straight endlini. Masambe. Nizobuya. Ngeke sihambe njengamanje bhuti omdala. Mina bengingathanda kodwa bhuti ukuthi siye ku-rehab nyana bhuti ukuthi ube clean iqala. So manhlukumeza futhi niyenzeni? Ubhalele thina la ukuthi uyazi angithi sesiyifamily njengamanje. Thina umuntu esebenza naye wena bhuti omdala simake sure ukuthi seka become ifamily yethu. Usuyi-responsibility yethu yabona from now on usuyi-responsibility yethu ukuthi whatever you do whatever happens sizohlela sikhona wena bhuti wami. So sister maphinda nhlukumeza nenzeni? Uzosibhalela futhi uzosifonela uthi yizani naku sekumoshakele. Problem sister nesekhaya ukudla uyancisha yonke into. No maybe it's because of labangani ohamba nabo and nalezi zinto bozenze bezwrong before yabona manje mawushaya umphakathi kanje leyo nto ibuye ijikelene usisi omdala kuba ngathi aninanhlonipho nonke lapha ekhaya uyayibona. Nizozama ukuthi nisitshintshe mawusister aniphatha kahle. Angamphathi kahle ngizobuyela nisihlalele straight. No angeke ngiyakuthembisa bhuti omdala ngiyakuthembisa from now on impilo izotshintsha. Ngiyakuthembisa ngithi sesifikile thina bhuti omdala. Ngiyabonga makusho wena but anithembi because sister uzobona nawe wena ngizokunikeza inamba yami personal wena bhuti omdala so ufana nobhuti kumina bafo. Kukho konke uzokwenza uzomeka sure ukuthi ufonela mina kuqala mangabe kunento eshotayo nami ngizokwazi ukuthi ngikhulume namatita necrew ukuthi guys nangu umfethu sokumoshakele ngale Xolana kase ushota nge1 2 3 angithi siyaphilisana singabafowethu. Ngiyabonga ukuzongikhuze ngizobuyela ekhaya makahamba ekhaya ngizobuya. Asambe sonke bhuti omdala thina sinayo i-transport ngoba bengithi ngifuna ukuthi ngikutholele noncedo ukuthi uclean igazi kuyo yonke lenyakanyaka embo soyifakile emzimbeni wakho. Ngizobuyela ekhaya. Asambe njengamanje bhuti omdala. Hamba nathi apho singabafowenu masi kanje. Asambeni but maphinda nhlukumeza usister. Ngiyabuyela straight. Angithi ngeke uyenze woza siswami sambeni naye. Umthembisa umncenga umtshela ukuthi ngeke sayenza nizophilisana kakuhle. Ngiphamka sekithi ngeke ngisakenza next. Sihamba siye ekhaya sophila kahle. Ngizokamisa rehab usiphinde futhi ngikufundele nomsebenzi. Ngiyabonga makusho wena but mawaphinda wanihlukumeza ngibuyela forever estrateni sale khona. Bhuti istrata sibhatali bhuti wami istrata sinamsebenzi istrata ngeke sivuse ikhaya lika baba lo washiya emhlabeni lo lele lapha ngoba uthembele kuwena ukuthi uzolivusa lela khaya wena bhuti omdala. Ngiyabonga niyabuyela ekhaya
kodwa usister maphinda nhlukumeze iyo lento nikutshela yona uzozama ukuthi nikufonele uzokhulumisana naye. Wena singumfowethu bafo ngiyakucela. Ngicela nje uhambe nomfowethu niyongena lapha emotweni mfowethu. Angeke uzohambe ngenyawo sikhona thina uyabo? Ngiyabona. Yeah, ngicela hamba naye Brafil. Ngicela nihambe yona lena nithethe umncenge manje ingene lapha emotweni. Uyabona ukuthi umbambe engabaleke mfowethu. Mina ngazi nabo ubhemile lo muntu. Hey guys, kodwa sokwenza konke okusemandleni wafethu ngoba umfowethu thina kuthi uyazi TV yonke into esiyenzayo si make sure ukuthi whoever that we help sekajibe kube ngumfowethu. So make sure ukuthi umfowethu uzojike bengumfowethu whatever he needs kuyo yonke ngoba uyasho ukuthi usisi nokumhlukumeza sazi umhlukumeza ngendlela yini kodwa sokwenza ngoko konke okusemandleni ukuthi si understand ama stories from the both side. Kodwa into esifuna kuqala ukuthi simclean igazi ngoba ubhuti omdala khona lokho bekakuthatha ama drugs owathathayo and kuzothatha isikhathi ukuthi ephume emzimbeni wakhe. So sifuna ukuthi clean igazi kuqala and then sombuyisele ekhaya seka right. Mangabe unenkinga wena mbukela lapha emakhaya ungalibali ukuthi usibhalele on Uyazi TV dosiyo.se ungalibali ukuthi usifollow inkundleni zethu zokuxhumana sikhona lapha ku TikTok sikhona ku Facebook ningalibali nokuthi nicofe usubscribe guys ni share nama videos wethu abe nizokwazi ukuthi nabanye abantu abadinga usizo la ku Uyazi TV bengakwazi ukuthi bengalifumana kanjani bekwazi ukuthi besibhalele. I love you guys and I'll see you on the next episode. Thato. Oh we topless nigga kwenzakalani? Whoa. Hey, we topless nigga. Hey, brother, nang. Hey, kwenzakalani we topless nigga? Hey. Wenzani wena la? Wenzani umfazi abantu? Hey, uyake ikamera yethu esokulighta thina ungasiphapheli futhi. Sokulighta ungasiphapheli. Nenzani? Mamela la, sokulandela impahla zakho manje sisi. Thatha leso stand. Come on guys. Yini guys? Ya uzosha cabanga mase shayela amafastela lizothini wena? Uyombhatala. Yini yena? Hamba. Yes. Yabona abantu ufuna bebulalana ngenxa yakho. Mara sisabona. Yabona nje. Eputhi aselanga ngokudlisa la. Angayidibuli mfethu. Udubula ini mfethu? Uyabona into engikhuluma ngayo. Ngiyazi unazi ngeke nifunani lapha uzokulimaza. Hey, Sumbet. Bang. Uyamazi lo. Sumbet. Mama ngiyacela Sumbet. Hey, himo. Uzisapha Ngempela bhuti ngihlukumezile lo. Uyambona nginjani la? Uzabona Sky sibona uzosibuyisela wangilimaza lo muntu uzosibuyisela Sky lo muntu wangilimaza lo futhi ngihlukumezile lo uyambona nginjani la lona wathatha umama lo bahamba nomama ambona wazaphuma isandla so ubufebe bakhe Ifebe. ufisifebe lesi Intoni wena kwenza uxoya amabhaye emini kanje? angithi abanginakekeli abana ndaba nami angithi bayanyekela Okay, wait. Moleni mani. Mpukane ngani? Mamela la. Bhuti wami mamela la. Mamela awakho la mateke. Mamela la sokulayita wena ungasiphapheli yeso. Sokulayita nothathe lento ifake emotweni mfethu. Mamela sokulayita thina ungalingi usiphapheli. Ovule lento. Sokulayita ungalingi usiphapheli. Basiphesihle kwenzakala. Ufunani la? Wanrata yini? Urata. Wazini uthando intando na 14. Wabulala kami rata leni wanrata. Akiteleni. Why sizomkhiphitha la kwakho? Yeah. Wena sambitsa wena kutombitsa. Mamela la. Vale. Hey wena. Yini leyo yengane? Amengancane wena mpukane. Ubaba yini unobangela mhlambe awona idea ukuthi ezefike kulesimo osona manje ukuthi kwenzakalani mhlambe? No, the last time I checked ubaba ubelele, ube right yena ubelele. Mangala nje mina mangibusy ngenza ama house chores mangala. Okay. Ubaba akho right yangibuza ukuthi mntana mangikho right. Ubaba khona into eyamvakashela ebusuku. Ke umama omkhulu ogogo niyacena hlangana naye. Asihlanganeni uma lungisa. Kodwa ngeke ngize ngimlungiselelana kuzomela siye endumbeni yami. Endumeni. Yebo kuzomela siye khona kodwa angithi niyazi bangani zami ukuthi indumbeni akungena ama camera. Hawu gogo kodwa angithi manje ngizofuna ingubo zakhe ayizigqokile ngalelo langa lobusuku lokho. Uyasikhumbula lezo.
Oh, okay. ya ngizofuna zona bese uyangiphathela namakhandlela amhlophe awu2 Okay. ayiblue awu2 Okay. ala kunzima ngisacela ninginikeze amanzi before ngiqale yonke into ninginikeze amanzi nesitsha Oh, seyakhuluma ubaba manje. Wakusebenza. Ya ilo ngisebenza ngase ngiyaphuma nje izinto emzimbeni njengokubonela lana so lento ziyaluma ngilali bafu usizo leli lifunayo. Kodwa ungaba happy ngane yakho wena uyizalayo mase isimba kanje. If o tsamaya mo a tsela batho dilo tsa bone ba o toba so cause o tsamaya wa tseba so se nkeditse gore le tsere tšhelete ya ka batho ba nyaka tšhelete ya bone ya society ma tseba gore ba editse ya tseba e 8000 Angifuni mali tšhelete ya ka malini? tšhelete ya ka e kae Imali kanti Mr. Day. e kae tšhelete ya ka ke nyaka tšhelete ya ka Mr. Day. ke nyaka tšhelete ya ka go ka senga o thusang ka sone ke nyaka 8000 ya ka e kae 8000 kavela Mr. Day angwami. 8000 ya ka e kae Uthi yazi I'm sure usifundile isifundo wena I ngemali. know gore o ithutile something but ha ke la thuseng ka mothusang ka yona Mina ba buile ha le sisi wa he ke ba ngicela wenzele mina ke mama ngoba ngimfowethu. so mina tšhelete ya ka ke no e tsaka Okay, ke tlo patala. tšhelete ya ka ke no e tsaka Ke tlo patala. As long as uma unga reverse nje le. Ngicela reverse lento ngizokupatala le mali ngicela mama. ha o etsagale gore ke reverse ke funa gore a ithute something Obalela. Akho. Nanku yabaleka. Hey, uhamba lo muntu. Ubaleka uyaphi kanti? Manje ubaleka uyaphi? Ubaleka uyaphi? Ubaleka uyaphi? Ubalekani? Ubalekani? ngiyambona ke bhuti wami ukuthi Lapho ugogo oyi1 oseduze ne. Sibone ukuthi ngeke sithole uncedo for umama. Mfethu awubheke lapho siqale sibayeke behambe kakuhle before ngivale le show. Engabaleki, umgadi engabaleki. Yo, buka uhamba ngeenyawo. Ngiyaxolisa sorry but I'm sorry. Yo. Guys, kodwa yini yena lena? Afethi inguli yahluphisana yabo. Uyesanga. Ngidulaphi? Udulate ngo. Phaso. Ngothi ngasifuna ukukutholela ugobelo omusha ozokuncedisa. Okay. Thank you baba. Ngiyalebo. Alright, ungangathi uyavula. Uyamazi mali indodakazi yakho sayikhumbula ukuthi ubani? Awumazi ukuthi awuyazi ukuthi indodakazi yakho le. Awuyazi? Singihambile kudala. Since uhambile kudala. No, sizokunceda pretend. Ngoleni futhi. Ngithi you understand ukuthi umuntu wesifazane ma ufuna ukulala naye engafuni ukulala nawe ibizwa ngerap leyo. Yakikwile. So why when uyenza? Hey. Lempeso yakho yiyo le ekwenza uqhanywe uvukele ungasakwazi nokuzibamba. Hey, hayi asiwona akuberekisi mburi. So yini ke ekwenza ukuthi wena ufuna sex every day? O rata ho ngobala la ke sa batle. So ka ntse di sebedisang. Okay, it's fine webut. Okay, ngiyayibona leyo muthi, ngiyayibona umuntu wakho lo ungabamba wakho vele ungayiphiki into ekhona. But wami izwa, icase imamela